mina ngathatha isithwalo kunespoki esiphila kimi kushuthi kunespoki kahle kahle sisemzimbeni wami kusho ukuthi yonke lento eyenzakalayo akusimina nje ilesi spoke asiphila ku ngiyabuza ngithi mina ukhona umuntu ongaphuza ama Red Bull aphuze yonke lento angabi nalutho akagula angabi nalutho benda awehlisi ngamanzi kuyihlina mhlawumbe yikho nje phela kuthiwa hayi akusiwena ophuza lento inomnikazi wayo wena kungukuthi kuphela ngena ngowakho umlomo kodwa nje iya kumnikazi wayo ingithuseke lento athi lo baba inkinga akakwazi yena ukusikhipha isipoki kufanele mina ngithola abantu abakwazi ukusebenza ngalezi zinto zokuthi bekhiphe isipoki esisuke sikumuntu esifakiwe ngoba njengamanje akusekho lutho okubambekayo manje ngisho nomfazi impela uhlezi ngenkani ukuthi ngiyindoda nami ngiyagoqa ngibhekale nale yabo kodwa okusalayo ayikho neyodwa into engilungelayo yonke into engiyenzayo ithathwa lesi silwane emva kalokho ke mfowethu Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Bathi uFebruary inyanga yothando. Nathi ngoba sithanda wena, sikwenzele la makhombo. Ikhombo yomama inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, inamathela, nepin code, ikhuphula istofu isibeke kusikisi. Kunekhombo yobaba, inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, umvusankunzi, iyaqina idonke piri, uqina umthetho endlini. Ukuze ufake i-order, sibhalele WhatsApp ku 076 349 6631 noma usebenzise inombolo ethi 062 219 7748 noma uzizele mathupha kwifamasi yethu ekushop number 87 ku Queen Street eThekwini. Khumbula, ikhombo ngayinye ingu600, uthenga okukodwa uthola ku5 mahala. Especially sizoba khona ukusuka ngomhla ka1 February kuya kumhla ka28 February. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Uhlangene ongoti nezinjulabuchopho kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena. Nina bekashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlondlo nophapha ekhanda sibingelele kuyifundisa zonke zethu ekhona ke eNingizimu Afrika lena ke iBlack Live TV igama lahlelo izimpande ezama-Afrika igama lami Kings Chaka ngwalapha kaluqa sidinga idudaba ke olithinta izinto zeyithwalo nokuhlupheka kwabantu noxaya kwabantu nokuzwa ke ukuthi kulezi zinto kuhamba kufike thina ngithi asazi lutho bakhona ke abasiphoqela abasithethe company mawukuthi umelapho wendabuko umuntu owazi kabanzi ngesintu ungasitshela nawe ulwazi lakho lo lwazi ukuthi kuhamba ufike phi ngoba abantu la ngaphandle banazo zona izinkinga either you believe it or not we don't care kodwa kusala inkinga ayikhona sibingelele bhuti njani siyaphila mfethu ngiyezwa kini hayi sikhona mntaka baba ubani lo ukhuluma noXolani Bhengu mfowethu ngisesitenga ngokuzalwa kodwa ke sengumuntu omningi ngapha eGoli yebo okay mfowethu thatha usibeke nje ukuthi ekukhuleni kwakho nokusuka kwakho uzofika eGoli kwenzeke njani yini lesise yakubeka la ekhaya namhlanje mfowethu ngidinga usizo lapha ngane kwethu nginenkinga lapha mfowethu ngibe umuntu nje obezama kakhulu ekhaya kuyimina umuntu othola amatoho so ngiu-driver ke umshini operator iTLB oh yes so usebenza esitenga nje isikhathi esiningana amatoho lokungiwabamba iphela ngiwabamba iphela so impilo yasemhlabeni ke leyo namba zange ngisole lutho ngase ngifonela omunye umfowethu eGoli wathi mfowethu awuze ngapha eGoli khona amanye amatoho futhi avelayo delay uzobona nje na so ngokubuka ukuthi vele eGoli nemadlanyana yakhona ithi kuba ngconywana so ngisuke ke ngeGoli hayi nakhona mfowethu kwenzeka into eyenzeka khona la kwaZulu Natal ukuthi ngifike nguthola umsebenzi kuphela u2 months uphele ngithole kwenye indawo kuphela u2 months uphele ingihluphe lento ukuthi why emsebenzini ngixoshwe kangaka why emsebenzi iphele kangaka bese ngixoxela omunye umfowethu hayi lo engangifike ngaye eGoli xoxela omunye ngithi mfowethu unenkinga la umsebenzi mfowethu uyangiphelela manje angazi kwenze njani ngithi ngisasebenza kahle sengiyokuxabana no supervisor kube nje shuthi ke ngumuntu mina mfowethu othanda ugembula udlala amadayisi lapho kwamadayisi so ithi ke lensizwa akithi mfowethu ngoba unento ethize enye okwazi ukuyenza eseceleni uzonginika iplan yokuthi ngikwazi ukuthi kula madayisi engiwadlalayo ngiyine kakhulu kube iyona into ezoba ngcono ngisho kunomsebenzi ngithi nama undoda mawusho kanjalo phela akekho umuntu othanda ukuvuka ekseni emsebenzini wonke umuntu uthanda
imali ukuze ezokwazi ukwenza into zakhe. Ingithathe-ke le nsizwa ngihambise komunye umuntu mayifika lo muntu ke angichazela ukuthi hayi lana ke ndoda uzothatha isithwalo. Yo. Oh, kanti ngizothwala futhi Kanjalo kuthiwa hayi khululeka lena hayi simple kakhulu. Lana nje isithwalo sakho uyosibooster ngokuthi uphuze i-Red Bull. Awu kungithuseke lokho ukuthi isithwalo esinjani lesi kuthiwa uphuze i-Red Bull kuphela. Ngithi mina akukho kunye madoda kuyofunakala emva kwesikhathi. Kuthiwa hayi nje mawuphuza i-Red Bull nje uyobunika lento yakhe amandla. Unika lento yakhe amandla uhambe uyodlala ke idayisi lakho yonke into izoba mnandi. Hayi mfowethu angifuni ukuqamba amanga ngisuka lapho ngaya kwezinye insizwa zazilapha ngakwaMayimayi. Masifika lapha na ke sidlale ke idayisi. Ngabuya no 25,000 ngosuku lokuqala. Athi hayibo lento iyasebenza phela. Iyahamba lento. Iyasebenza lento. Hayi impela hayi ke mfethu ke nguphusheke lo mshashi ka. Nguphusheke lo mshashi ngithola 30,000 no 40,000 no 21,000. Ngaze ngakwazi ukuthi ngakhe ngigane mfethu. Ngayo lento le mfethu okugembula. Sengihamba phela mfethu ngihamba ngiye ngisho koPitori bese amadoda kunamagame asePitori kuyodlalela 100,000. Shone khona. Hey lento mfethu ngiphuza i-Red Bull ngiyayiphuza. Mfethu mina bengingasanqeni ukuphuza i-Red Bull kuze mhlawumbe ngiphuze bewu6 or 7 ngosuku. Ngo6 or 7 ngosuku. Kuthiwa i-Red Bull lezi zinto zama energy drink lezi ziyagulisana. Azange ngigulise i-Red Bull. Wona umqemane. Ngangiyiphuza mfowethu futhi mangithi 5 or 7 ngosuku ngikhuluma iphutha ngoba ngikhuluma ngento eyenzeka mhlambe ngizohamba ngiyodlala ngiphuza noma 3. Same time ngiphinde ngiziqe. Shone khona. Uyofika ngibe umlilo ke lapha mfowethu. Hey manje mfowethu iye ngokuya lento ngibona ukuthi hayi cha ngeke yabona lento ye-Red Bull engiyiphuzayo isingiphatha kabi manje ngoba phela kwathiwa lapha na hayi amanzi asiphuzi manzi. Wona mawomile nje only lento ye-Red Bull. Mangomile nje ngiphuza i-Red Bull amanzi nje kuthiwa ngawalokothi. Yes. So hey lento ngibona ukuthi hayi lento manje sokuphela unyaka izinto zami sengizenzile impela nginomakoti ekhaya. Ngiyanyakaza. Manje umakoti naye mayengilethela amanzi ngiyawanqaba phela ngoba kufanele ngimtshele yonke into ukuthi kahle kahle into zami ngizenza kanjani. Wona namanzi nihlangana kugezeni. Hlangana kugezeni kuphela. Endlini kunama 6 pack ama Red Bull. Abuze unkosikazi ukuthi lama Red Bull amangaka aphuzwa ngoba lento iyagulisana ngithi wani uyazi phuza yona nje kuphela. So into eyenzakalayo la mfowethu ebhlungu kakhulu uthe onyakweni wesibili ungakapheli naloko owesibili siphakathi nawo kulo wesibili unyaka ehleli nonkosikazi ekhaya. Zaqala izinto zashintsha mfowethu. Ngithi mangiyogembula hayi ngivele ngidliwe. Ngiphume ekhaya ngiphethe 50,000 ngingamtsheli umakoti ukuthi ngiphethe 50,000 ngiyodlala ngawo. Mangifika lapha afike bashaya yonke imali. Ngibuyele ekhaya manje sengisenkingeni ngestress. Ngiplanile nonkosikazi ukuthi hayi yabona nje ngoba sekanje kufanele sihambe siyo renovate indlu yethu kahle sifake ifurniture sezingeni. Hambeli imali. Phike inkosikazi ngithi mina hey le mali angazi kwashaka cima kanjani yabona ngimshaya ngento zami. Hayi mfethu unkosikazi azayibona lento ukuthi hayi le mali lokhu kuthiwa ibekiwe isebhenki ikhona kodwa noma ayikho. Hayi nami ngizame ke njengendoda ngishonele nalena le ngiphica kodwa ngiyabona lento iyangishaya impela manje. Hey isukeke lento iye ngokuya lapho mfethu bese nginzima kakhulu ngoba bese ngikwazi ukuphuza shama Red Bull awu5 ngesikhathi kusho ukuthi 6 pack bengiphuza njengomuntu ophuza utshwala. I6 pack bengiphuza njengomuntu ophuza utshwala. 6 pack gone hell ye-Red Bull. Mhlawumbe ngosuku ngiphuza ngishama 3. Hey ngibona lento izongibulala phela. Izongibulala lokho kwangempela izongibulala ngoba ngiyabona ukuthi hayi ngiyafa la. Bese ngikhuluma nenye insizwa ngithi ndoda awungibonise lapha nakho ngisenkingeni. Nakho ngizobulawa ama energy drink. Hayibo. Ethi le ndoda izongithatha ngiyise komunye ubaba naye obukayo ke izinto zezizulu. Hambe ke ngekuyena mfowethu abuke lo baba lona athi kungaphezulu kwamandla akhe. Awu baba ngaphezulu kwamandla akho kanjani athi lo baba mina ngathatha isithwalo kunespoki esiphila kimi kushuthi kunespoki kahle kahle sisemzimbeni wami. Kusho ukuthi yonke lento eyenzakalayo akusimina nje
ilesi spoke. Asiphila kuwo. Ngiyabuza ngithi mina ukhona umuntu ongaphuza ama Red Bull aphuze yonke lento angabi nalutho akagula angabi nalutho. Benda awehlisi ngamanzi kuyihlina mhlawumbe. Yikho nje kuphela. Kuthiwa hayi akusiwena ophuza lento. Inomnikazi wayo. Eish. Wena kungukuthi kuphela ingena ngowakho umlomo kodwa nje yona iya kumnikazi wayo. Aha. Ingithuseke lento athi lo baba inkinga akakwazi yena ukusikhipha isipoki. Kufanele mina ngithola abantu abakwazi ukusebenza ngalezi zinto zokuthi bekhiphe isipoki esisuke sikumuntu esifakiwe. Ngoba njengamanje akusekho lutho okubambekayo manje. Ngisho nomfazi impela uhlezi ngenkani ukuthi ngiyindoda nami ngiyagoqa ngibheka lena. Yabo kodwa okusalayo ayikho neyodwa into engilungelayo. Yonke into engiyenzayo ithathwa yilesi silwane. Emva kalokho ke mfowethu mangiphuma ke kulo baba bese ngitshelele leyo nto leyo ke. Hayi mfowethu yabona angikholwa ukuthi khona umuntu ophuza utshwala njengami. Angikholwa ukuthi khona umuntu ophuza utshwala. Yabona lento yama energy drink lesikhuluma ngayo. Beke into encane. Into engekho mfowethu. Amabhodlela amabili mina mfowethu. Ugologo amabhodlela amabili. Angikhuluma lobo gologo laba babelungu laba bamnandi laba ngikhuluma ngesiminofu mina ugologo omhlophe. Bengibaphuza bebabili. Ngingedwa. Idakwa ngikhohle nokuthi ngeke ngaba khona nje. Usuku ngaliboni. Ngiyozwa ngakusasa kuthiwa kade wenza ukuthi. Ngihluphe lento mfowethu. Ukuthi ngase ngiphuza kangaka ngisho unkosikazi impela ekhaya. Khulume nenye futhi insizwa. Ndoda nakho phela ngizofela utshwaleni. Engithathe lensizwa futhi ngise komunye kubaba hayi lo sesiye kuyena. Ashinto eyodwa lo baba. Athi haya wena ophuzayo. Siyabo nje khona lo muntu ophakathi kuwena ophila kuwena wena inyama yakhe kodwa yena ngaphakathi mayifuna into nje umemeza wena. Uhamba uyithatha wena uyifaka emzimbeni wakhe kanti ayike kuwena iyakuyena. Iyakuwe. So manje ke mfowethu ngisenkingeni lapha ngizokhala mfowethu makukhona abantu abazi ukuthi isipoki lezi zinto zokuthwala mangabe sekuyisipoki esisemzimbeni kwethu sikhishwa kanjani mfowethu. Kuhlulekile manje mfowethu ngikhuluma nje akukho mnandi ngisho ekhaya. Akukho mnandi ekhaya. Nonkosikazi ngoba ngisho ukuthi uhlezi ngoba ngiyakwazi ukuphica into zami engiyiphicayo kodwa ngiyabona ukuthi kuya ngokuya kuyaphela. Akukho right. Kuyaphela. Futhi kungenjalo uyahamba. Hey ngiyakuzwa mfowethu. So njengamanje inkinga yakho nje ukuthi uthola umuntu ozokuhlukanisela wena nalesi sipoki. Mfowethu. Awunalo vathi mhlawumbe mahle kuthiwa siyasuka. Sewusalwe sequzo uqala ugule ngoba phela sekunezinto eziningi osefaka egazini. Mfowethu ngilindele noma yini lokho kusho kuyiqiniso. Ngeke ngiyibuze ngakho ukuthi uma ngabe siphuma lesi sipoki siyongishiya nginjani. Kodwa manje akusizi mfowethu ukusaba ekubeni into ibhiza impilo yami. Ngoba impilo yami umndeni wami uyahlakazeka ngayo lento. So manje mangathola nje umuntu okwazi ukukhipha lesi sipoki angikhiphe sona mfowethu ngajabula kakhulu. Ushuthi wena ngesikhathi ngake ngisho ngithi nje ukugembula kwakusebenzela wawubona umehluko. Kodwa manje into esigqilaza kakhulu leyo ukuthi impilo ephilayo uyayibuka ukuthi hayi le mpilo man ayikho normal. Iya-upgrade from Red Bull to utshwala. Utshwala. Futhi ukatshwala kuwest ngoba manje utshwala kungilalisa ngisho emgwaqeni. Ngala emgwaqeni mfowethu. Abona nje isigameko esikhulu esike senzeka kimi. Ngisiko ePitori ebusuku. Sure. Imoto ngayipaka eceleni komgwaqo. Ayizange ipako yimi kodwa kwasekuseni iseceleni komgwaqo ngilele ngiphakathi. Ukuthi yayipake kanjani nini angibonanga. So uyabona ekseni. So uyabona impilo ayikho lapha. Seyingozi leyo nto. Ingozi kakhulu. Ngaqhaqezela ubanjwe inkunzi unganakile ungaboni hlobo. Mfowethu ngishayisa imoto zabantu kufa abanye abantu abangekho kulento. So manje lezo zinto nje ezizinkinga mfowethu ngiyafisa ukuthi ke Black Life bafowethu ake ningisizeni kanti mfowethu makukhona umuntu ongakwazi ukuthi owaziyo ukuthi sikhishwa kanjani isipoki emzimbeni womuntu angikhiphe mfowethu. Bafowethu niyaluza udaba unsakavukela umchilo wesidwaba ukizwa into ethinta izipoki nabantu ke abaphakama ngezipoki. Ake sizwe ukuthi ukhona nomuntu okwazi ukukhipha isipoki kumuntu axebule nje ukuthi mhlawumbe asuke kuleyo nto aphila impilo yakhe normal nesipoki esihambe siyolahlwa kwenye indawo ngoba umfowethu leyo nje obekhala ngiyayizwa into ayimentionayo ngiyayibona ke nje yokuphuza kwakho just imagine emgwaqweni nje ngoba sineyingozi engaka
sekuthiwa khona isiphihlo sengozi eyenzekile kanti abantu abazi ukuthi umuntu o-involved lapho unenkinga yokungazi nokuthi ukephi ngaso sikhathi ingenxa yey'poki ey'suke semzimbeni wakhe. Angazi-ke ngane zakwethu nalo udaba lusey'Thebeni uma kukhona nomelaphi nje wendabuko oy'tshela ukuthi yena mhlawumbe lokhu uyakwazi kangcono noma ugogodile ngakho, akasithinte asitshele ukuthi mhlawumbe umuntu usizakala kanjani. Nansi i-email gijima ngezansi nenamba, ungasifonela usithinte. Igama lami uKing Sichaka Ngwakaluqa. Sale kahle. It's the Black Life TV.